Udumo kuNkulunkulu kweliphezulu nokuthula emhlabeni kubantu abathokozelwa nguye. Babunzibande yakubingelela ndlalifa izulu. Ngithi uJesu Kristu inkosi. Siyambonga kakhulu uNkulunkulu wethu, siyamdumisa ngokuba aphinde sihlanganise futhi osukwini lwanamhlanje. Siyambonga ngendlela emangalisayo. Umuntu nje ukuthi akwazi ukucwayiza, akwazi ukubheka, akwazi ukukhuluma, akwazi ukuhamba, akwazi ukuya endlini encane, akwazi nje ukwenza izinto esizithatha kancane kanti uNkulunkulu sinikeza amandla. Siyambonga kakhulu ngendlela emangalisayo. Akekho ufana naye futhi akekho njengaye. Udumo lonke lungolwakhe kweliphezulu nokuthula emhlabeni kubantu abathokozelwa nguye. Babunzibande yakubingelela ndlalifa izulu. Ngiyacela ukuthi siqhubeke nenkonzo yethu, siqhubeke nezwi uNkulunkulu asihola ngalo namhlanje. Singakafundi-ke uMathewu chapter 5 verse 9, ngiyacela siguqe, sikhuleke, sinxuse uNkulunkulu wethu ukuba abe phakathi kwethu. uJesu Kristu inkosi. Ukhumbule uMathewu 18 verse 20 lithi uma babili noma abathathu behlangene egameni lami sengikhona. Njengoba sengilibizile kahlehle usekhona vele. Kodwa-ke siyathandaza silikhulekele izwi, siqalekise imoya namandla obumnyama. uJesu Kristu inkosi. Babolungileyo, babongcwele, uNkulunkulu wethu nomusa, siyazithoba phambi kobuso bakho. Siyabonga ukusipha leli thuba Nkosi, siyabonga ukuthi sisaphila. Siyabonga Nkosi uma usathandile ukuthi sibe kulomhlaba ungakasilandi. Ngiyathandaza ukuba intando yakho yenziwe ifezeke njengoba wena ufisa. Ngiyacela ke Nkosi uthulise imoya, uthulise inhliziyo, ukhuluma uzambule, ngiqalekise imoya, amadimoni, amadevil worshippers amelene nokulalelwa kwezwi lakho. Khuluma ke Nkosi uzambule, namanje silalele. uJesu Kristu inkosi. uJesu Kristu inkosi. uJesu Kristu inkosi. Amen. Siyambonga kakhulu uNkulunkulu wethu ngesivumo akasinikeza sona esithi uJesu Kristu inkosi. Awusho ngizwe? uJesu Kristu inkosi. Siyambonga ke kakhulu. Sizofunda izwi lenkosi uMathewu chapter 5 verse 9. Kufundeka kanje: babusisiwe abalamlayo ngokuba bayakuthiwa abantwana bakaNkulunkulu. Bese siyashintsha-ke siya kuHezekiel chapter 22 othi-ke uverse 30, ngafuna kuba umuntu wokubiya uthango eme esikhaleni ngaphambi kwami, ngenxa yezwe kuba ngingalichithi, kepha ngimfumananga. Ngafuna kepha ngimfumananga. Nkosi, semkhankasweni these days iyafuna kodwa ayifumani. Kwenzeka kanjani ingafumani ukhona wena? Ayike izolo sidine lapha kuverse 54 kaJohn chapter 6 othi odla inyama yami aphuza igazi lami unokuphila okuphakade. Mina ngiyakumvusa ngomhla wokuphela. Sithola into namhlanje eyenza ukuthi uvuswe ngomhla wokuphela, eyenza ukuthi uhlwithwe, ukudla inyama yakhe uphuza igazi lakhe. Ngaphandle kwenyama yakhe negazi lakhe ngeke uhlwitheke. Inyama yakhe-ke sishilo izolo sathi izwi, igazi lakhe saphinde sasho izolo sathi izwi, noma-ke umoya ongcwele, ngoba imbewu umoya ongcwele. So wena udinga izwi. Ma izwi seliphila kuwo, umoya ongcwele uzophila kuwena, ngoba umoya ongcwele ulapho la khona izwi. Lapho izwi lingekho khona umoya ongcwele akekho. Sikhumbula-ke la kuJohn chapter 11 uJesu evakashele uMartha noMaria noLazarus. uLazarus-ke usefile, uLazarus usengcwatshiwe, uLazarus sezizini iy'nsuku. Yafika ingonyama yesizwe sakwaJuda. Uma efika uJesu uthi lapha kuverse 23, umne wenu uza kuvuka, umne wenu uza kuvuka. Sithe sikhuluma ngokuvuka kwabanjani?
wabangcwele. Verse 24, uMartha wathi kuye, ngiyazi ukuthi uyakuvuka ekuvukeni ngosuku lokugcina. Ngoba usuku lokugcina liyazi uzovuka ekuvukeni ngosuku lokugcina. uJesu wathi kuye, mina ngingukuvuka nokuphila, okholwa yimi nomefa wophila. Naloyo ophila akholwe yimi kasoze afe naphakade. Uyakholwa yilokho na? Isimanga lesi esikhulunywa inkosi uJesu. Uthi yena ungukuvuka nokuphila, okholwa uye nomefa wophila. Uyakholwa yini wena yilokho na? Nansi lento ezovusa abantu uma belale bekuJesu. Ngoba uma belale besenkosini, yona ingukuvuka nokuphila, okholwa yimi nomefa wophila. Naloyo ophila akholwe yimi kasoze afe naphakade. Uyakholwa yilokho na? Abakholwa inkosi uJesu abasoze bafe. Asikhulumi ngokufa kokuphuma komphefumulo, sisho ichibi lesibili. Abasoze bafe. Bovele baphume nje kulo mzimba, bangene kulo mzimba, kulesi sakhiwo esingenziwanga ngezandla esikuNkulunkulu. Lesi sakhiwo esisibubulela sonke, ngoba siyabubula, sifuna ukwelakanyiswa ngaso, ukuze uma leli dokodo lidilizwe singene kuleso sakhiwo. Manje-ke inkosi uJesu ithi-ke, mina ngingukuvuka nokuphila. Yamukela uJesu namhlanje. Yamukela inkosi uJesu namhlanje. Khona uzovuka kwelizayo, ube nokuphila kwelizayo. Ngoba ongenayo uJesu ngeke avuke. Ongenayo uJesu akanakho ukuphila, ufile hamba. Vuswe emathuneni. Khona indoda eyayikhwelwa amadimoni uLegiyoni ehlala emathuneni. Phuma emathuneni, phuma endaweni yabantu abafile. Vuka. Inkosi uJesu ithi ngukuvuka nokuphila. Ufile uma usadlala inkanuko. Ufile uma usabona izinkukhu zijahana ukuvuka inkanuko. Ufile uma ubona izimbuzi noma izimbongolo zenza into yazo ukuvuka inkanuko. Ufile. Angiphathi uma usabuka izithombe ezinqunu. Angiphathi uma usayibuka ngisho efonini yakho. Ufile. Ngeke uvuswe. Ithi inkosi uJesu, mina ngingukuvuka nokuphila, okholwa yimi nomefa wophila. Hlukana nesono, sivume uhlukane naso. Hlukana namaphupho amabi. Hlukana nokungcola. Hlukana nokuzithokozisa wedwana. Ngeke kukusize lokho. Sondela enkosini yethu uJesu Kristu. Sondela kuye ngoba uphilile, ungukuvuka nokuphila. Noma umuntu efa ume kuye wophila. So-ke ayikho futhi enye indlela, phela uyindlela neqiniso nokuphila. Kholwa uye khona ezokuvusa ngomhla uphela. Kholwa nguye. Iyakuncenga. Ufuna ukuphaphamisa esihogweni. Isihogo asidalelwanga wena, asidalelwanga mina. Sidalela uSathane nengelosi zakhe. Masidalela uSathane nengelosi zakhe, wena kufanele wenze njani? Uhambele kude naso ngenkambo. Hambele kude naso ngokuphila. Umkhonzo uNkulunkulu. Hambe ngobungcwele ngoba yena ungcwele. Isho njalo-ke inkosi kuverse 25 kaJohn chapter 11. Mina ngikuvuka nokuphila, okholwa yimi nomefa wophila. Naloyo ophila akholwe yimi kasoze afe naphakade. Uyakholwa yilokho na? Uma ukholwa ususindisiwe. Uma ukholwa vuma ngomlomo wakho ukuthi uJesu Kristu uyinkosi. Vuma ngomlomo wakho. Uzobona imangaliso wena ongazazi. Sikhonza uNkulunkulu omangalisanayo. Basho abafundi Mark 4:41 bathi kanti ungubani lo? Lokhu nomoya nolwandle kuyamthobela. Kanti ubani lo ngempela? Hayibo bafethu. Kanti ubani lo? Ake nithi ukucacisa kancane. Kanti ungubani lo? Lokhu nomoya nolwandle kuyamthobela. Nesakhe isimo sizomthobela. Neyakhe inkingi izomthobela. Noma ngabe hlobo luni lenkingi, inkinga yomshado,
mina ngifuna ukukutshela ukuthi sizothoba isimo. Ngisho leyo ndoda esiqhwaga izothoba. Mhlawumbe sikuvuthiswe ngenduku iyakushaya. Engakushaya usanda ufika siyakushaya manje kusho ukuthi siqonyiwe. Ilethe kuNkulunkulu. Ilethe. Uzobona wena iba ubanana. Hey lethe kuNkulunkulu ngomkhuleko. Ikhulekele. Ikhulekele. Lithi izwi lenkosi khulekelana abanizingelayo. Mkhulekele. Ngenele emkhosini. Umzilela ukudla. Uzoyibona into ezokwenzeka kuyena. Uzoze ngathi uyandiza enkosini uJesu. Kuzokusiza ke lokho. Hlala enkosini uJesu ungasuki. Uhlale nje njengevili. Ngoba uthi yena naloyo phila kholwe yimi kasoze afe naphakade. Mawuphila nje ukholwe inkosi uJesu ngeke usafa naphakade. So uma kuwukuthi uzohlwithwa nebandla ukuthi you have escaped death ngeke usafa vele. Uzohlwithwa uguqulwe awuzukufa. Ngeke usafa. Uzohlwithwa nje uguqulwe. Ngakho ke yilo naloyo ofundile kuBaba wezwa uzoza kimi usho njalo uJesu ngiyithanda lento. Konke angipha khona uBaba kuyokuza kimi. Uzayo kimi ngisoze ngamlahlela ngaphandle. Martha wathi kuye ngiyazi ukuthi uyovuka ekuvukeni kosuku lokugcina. Uthi uJesu mina ngikuvuka nokuphila. Ukholwa yimi noma efa uyophila. Naloyo phila akholwe yimi noma efa naloyo phila akholwe yimi kasoze afa naphakade. Uyakholwa ilokho na? Hayi iyamangalisa indaba yalolu suku lokugcina. Makuzokweza kaNkulunkulu ngoba kwenzeka izinto ezibukeka zimpossible. Kubonakala izinto ezibukeka ngasoze zenzeke. Kodwa kuNkulunkulu konke kuyenzeka. Luka 1:37. Matthew 19:26 ongenzeki kubantu uNkulunkulu kuyenzeka. Siyambonga ke uNkulunkulu wethu. Hlalani kuye bangcwele ningasuki. Hayi ningasuki. Ufihleke kuye. Kungabe wena ophilayo, umina afe. Uthabatha isiphambano sakho zonke izinsuku uzidele. Kade ngilalela ingoma ethi uyalalelwa. Uyalalelwa. Lize lithi kwesinye isikhathi kubiza ukuphila kwakho ukumlalela. Bekungathi ngiyaqala ukuyizwa. Kubiza ukuphila kwakho ukumlalela. Wathini kulabafana abathathu abangani bakaDaniel? Wathini kubona? Wathi ungabi nomunye uNkulunkulu ngaphandle kwami. Mase kufika isikhathi labe bathembisa khona uzovubaswa kaningi isithando somlilo. Hayi khona abashintshi. Bathi hayi neNebukadnezar siyazi ukuthi simkhonza uzosiphephisa. Noma ngabe ngeke asiphephise, kodwa ngeke siguqe thina kulesithombe sakho. Thina ngeke siguqe. Isimangaliso sendalo. Isimangaliso sikaNkulunkulu. Kwangathi uNkulunkulu angasisiza. Sihlale kuye sihlale sokwevila singasuki. Uthi John 15:7 ohlala kimi namazwi ami ehlala kuye uyocela kuthandayo kwenzelo. Ake sihlaleni kuye. Amazwi akhe ehlale kithi. Kusho ukuthini ukuhlala kwamazwi akhe kithi? Kusho ukuthi silenze izwi. Silenze izwi. Singabe ngabaqekethi balo nje bayaqeketha nje. Uzuthule. Ubufikile uthi uzosiza umuntu. uNkulunkulu ukuthumile uzudina uphuma uvalele sohambe ngoba yena hayi khona uyena obhizi ukuxoxela indaba. Uyena obhizi. Wena oze notho usuthule nje. Sengathi ungavela uvalelise bese uyahamba. Uvalelise bese uyahamba. Uzikhulule kulolu size lo muntu afuna ukukufaka kulona. Siyamthanda uNkulunkulu wethu ngoba wasithanda kuqala. Ingakho simthanda. Wasithanda kuqala wanikela indodana yakhe ezelwe yodwa kuba yilona loyo kholwa yiye angabhubhi kodwa abe nokuphila okuphakade. Abe nje nokuphila okuphakade.
Ukuphila okuphakade ilokhu ukuthi Baba bazi wena ongithumileyo nendodana yakho oyithumileyo. Ukumazi kungukuphila okuphakade. John chapter 17 verse 3. Ukumazi uNkulunkulu kungukuphila okuphakade. Ngakho wena mfune senokuthola. Mbize seseduze. Shiya indlela yakho embi. Shiya amanga umlandele. Beka phansi konke okusindayo. Thabatha isiphambano sakho umlandele. Uze ufumane impumuzo kuye. Uzokuphumuza. Uzokwethula umthwalo ngoba uyakuthanda. Hayi uzokwethula umthwalo. Siyambonga uNkulunkulu wethu kakhulu. Odla inyama yami, aphuza igazi lami, unokuphila okuphakade. Mina ngiyakumvusa ngomhla wokuphela. Uthi uJesu mina ngikuvuka nokuphila. Okholwa yimi nomefa ophila. Naloyo ophila akholwe yimi kasoze afe naphakade. Uthi nje akasoze afe. Uyakholwa wena inkosi uJesu na? Uma ukholwa, namhlanje ake sikhuleka abaseRoma 10 verse 9 usho emva kwami. Usindiswe mntaka baba. Zonhlanhlatha kuze kube nini. Ake usindiswe namhlanje. Sisha abaseRoma 10 verse 9 bese ngikukhulekela, bese ngikhulekela uvala inkonzo. Ake siguqe sithandaze. Masithandaza abaseRoma 10 verse 9. Nkosi Jesu, ngiyavuma ngomlomo wami ukuthi uyinkosi. Ngiyakholwa enhlizweni yami ukuthi uNkulunkulu wakuvusa Nkosi Jesu kwabafileyo. Ngiyakhuleka egameni lakho Nkosi Jesu ukuba ungisindise. USathane angimfuni. Amadimoni angiwafuni. Ngiyacela Nkosi Jesu uphathe impilo yami. Ungikhulule emandleni kaSathane. Ungilondoloze Nkosi Jesu. Uzongivuse ngosuku lokugcina. Ngiyabonga egameni lakho Nkosi Jesu. Amen. Ake ngikukhulekeleke. Ususindisiwe mawukhulekile lo mkhuleko emva kwami. Usindisiwe namhlanje. Ake ngikukhulekele. Baba egameni lika Jesu ophilayo. Nango sethandazile nami umkhuleko kaRoma 10 verse 9. Ngiyacela ke Nkosi wenze izwi lakho. Ushilo ku verse 10 wathi umuntu mayivume ngomlomo uyasindiswa. Ukholwa ngenhliziyo kube ngokulunga. Nangu ke Nkosi umntwana wakho sevumile ngomlomo wakhe. Wakholwa enhlizweni yakhe. Ngiyacela umngcwelise. Ngicela umgeze ngegazi lakho. Ngishisa ikhodi yasemkhathini abambiza ngayo mabebonisa. Msize Nkosi ahlukane nazo izono zakhe. Azivume ahlukane nazo. Ngimnikela wena ke Nkosi. Mkhulise Moya Ngcwele. Mkhulise azithande nenkonzo asekhalezo ukuze akhule kumoya. Iba naye ke uNkulunkulu wami. Ngegama elinamandla lenkosi yethu uJesu Kristu ophilayo. Siyabonga ke Nkosi ngenkonzo. Siyakudumisa ngenkonzo esesizwile namhlanje. Busisa kube yilona loyo ilalele landa izwi lakho ligijima umhlaba wonke njengokufisa kwakho. Sithume Nkosi sikhona. Sithume uNkulunkulu wami ngiyacela ngegama lika Jesu Kristu inkosi yethu ephilayo. uJesu Kristu inkosi. uJesu Kristu inkosi. uJesu Kristu inkosi. Amen. Siyambonga uNkulunkulu kakhulu, siyamdumisa bafowethu ungcwele, akekho njengaye, akekho ufana naye. Ngiyadabunga kakhulu ngalaba abebelalela inkonzo mase ngithi asiguqe sikhuleka abazange baguqa. Ngiyadabuka kakhulu ngawe. Bekufanele umguqele uJesu. Bekufika ukukhululwa kwakho namhlanje. Ukuba ubuguqile ubusuku obuzokhululwa ngalo namhlanje. Manje awuzange uguqa, awuzange umkhothamele,
awuzange umhloniphe, awumesabi. Ngiyakudabukela ngoba ngahle kwenzeka ukuba lolu suku uyolukhumbula, lolu suku lolu uzufise ngathi ngabe kuthiwa uzalwanga ngenxa yalolu suku ongavumanga ukuguqa ngalo. Ake sifunde amaHubo 95 verse 6 no verse 7. Wozani masikhuleke sikhothame siguqe phambi kaJehova. Awuzange uguqe wena. Verse 7, ngokuba yena unguNkulunkulu wethu thina singabantu bedlelo lakhe nezimvu zesandla sakhe. Uma ungazange uguqe uyamphika. Uma umphika-ke yena uthembekile akanakuziphika. Ngoba uyena uNkulunkulu wethu kodwa hayi wena ngoba uguqanga. Thina singabantu bedlelo lakhe, hayi wena ngoba uguqanga. Nezimvu zesandla sakhe, hayi wena ngoba uguqanga. Ngakho-ke wozani masikhuleke sikhothame siguqe phambi kaJehova umenzi wethu. Siyambonga kakhulu uNkulunkulu sesifike emaphetheleni enkonzo. Baba uNsibande uyavalelisa uthi ube nentambama enhle, usuku olumnandi. uJesu Kristu inkosi.